incwadi ekunani bantu abami kodwa nina nizobhala incwadi ezingangani sizwana lapha nina ngizolifundisa Municipality Mastering the art of self-motivation. Nikhumbule ukuthi anisukumeli mina, nisukumela labantu bala eMandeni. Ngicela nonke nize ngapha bese siyababuka labantu baseMandeni. Ngoba lento enenze ukuthi libe la namhlanje. Ngizobe ngithatha abanye abantwana sengiya nabo kwenye indawo ngoba ngizobenzisa lento enginenzisa yona. Niyababona labantu abamila phambi kwenu basuke ekseni namhlanje eThekwini Municipality bezonigabisela not ukuthi bezonivakashela bazonigabisela uyazi bathini bathi thina sihamba nombhali ubaba Musa E Zulu and by the end of this year bonke labantu enibabona lapha phambi kwenu bazobe bekhipha incwadi yabo. Bonke labantu enibabona la phambi kwenu futhi ungahlupheki izothi uma isiphumile leyo ncwadi I am making this commitment mina Musa E Zulu ukuthi mhlazana iphuma le ncwadi bonke labantu enibabona la phambi kwenu bayofika in exactly this place esikuyona njengamanje sebezonikeza incwadi ze-library yenu incwadi ezibhalwe ibona. Akuve kulula ukubhala incwadi. Uyazi ukuthi into enza ukuthi kube lula abantu baseMandeni ukuthi nina nibhale incwadi ukuthi nina niphakamise isandla nithi no nami ngicela ukuthi ngibhale yami incwadi. Mawusuke wasiphakamisa leso sandla sekukimina ukuthi ngithi mina okay engathi ngiyasithanda isandla sikalowa sisi awusondele uzela ngaphambili engathi ngiyasithanda isandla saleyansizwa awusondele uzela ngaphambili bese mina ngiya kumasipala wenu ngifike ngithi naba abantwana bendawo abafuna ukubhala incwadi yabo ngicela leyo ncwadi ukuthi uthi uphela unyaka ibisikhona leyo ncwadi izoba khona ikakhulukazi ngoba awukho umasipala ngiyanihlebela bazonitshela futhi abantu bakwamasipala awukho umasipala eSouth Africa ongenayo ilibrary awukho umasipala eSouth Africa ongenayo imandate yokuthi abantu bendawo kufanele mababhale ayiphuma kimi ephaketheni iphuma kimi ekhanda ikakhulukazi ngoba mina I teach myself to listen because when I listen then I know exactly what is happening and it happens. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike nizobona abantu baseMandeni ngoba kuba khona kwenu nina kwenza ukuthi into umuntu ayikhulumayo abantu bayibone ngempela sizokwenzeka lento. Asikho isidingo sokuthi siphile emphakathini la sihlale sikufunda khona Shakespeare. Asikho isidingo sokuthi sihlale emphakathini la sifunda khona Macbeth. Asikho isidingo sokuthi sihlale emphakathini la sifunda khona Stephen King. Ekhona Musa E Zulu. Ekhona uLancelot. Ekhona Nosipho Dlamini. Bekhona awuboni abantu baseThekwini Municipality bazowavakashela ama-libraries aseThekwini Municipality ngoba khona abantu bendawo sebebhale incwadi yabo. Nina-ke babhali enimi phambi kwabantu nibabuka kanjena kukhona into engizonitshela yona. Uyayibona incwadi ngisho ungayibhala incwadi beyinhle kanjani mina ngibhala incwadi ezinhle uma ungaphumi kodwa uye kubantu uyobatshela ngencwadi yakho nina nonke njengoba nila incwadi engizifunda umuntu ngizokutshela mina ukuthi nizobathola lapha abantu bokuqala abazothenga incwadi yenu nizobathola lapha nemndenini yenu. Incwadi yami mina ithi phuma ubaba usuke seyithengile. Incwadi yami ithi phuma umama usuke seyithengile. Umfowethu dadewethu bonke basuke sebeyithengile bese kuthi ngoba sebeyithengile bese ngiyabapha mina incwadi zabo
bese ngithi le nithengile inikezeni 9 number nenibona sengathi uzothenga ezinye. Siyezwana lapha? Na. Ningangiphendule nina abantu baseMandeni ngikhuluma nalabo engihamba nabo njengamanje. Siyezwana lapha? Nizothi uma bese niyibhalile leyo ncwadi yenu yazi bese nenzani. Emunye wenu phindela esikoleni la waphasa khona umatric. Asikho isikole esingeke sesiyithathe incwadi yakho waphasa khona umatric singayifake library. Ngoba phela njengoba sidla library njengamanje kusakhona izikole futhi la they have libraries. Siyezwana thingitheni? Akekho umuntu obhala incwadi okufunala ngabe akanayo i-idea yokuthi incwadi uzoyithatha yisephi. Siyezwana lapho? Akekho umuntu ohamba nge-wheelchair obhala incwadi njengami engazi ukuthi incwadi ifunala ngabe yephi. Ukutshele ke mina ukuthi incwadi yami mina yaphi. Yabona uma isiphumile la ekhaya esidayisa incwadi yami la ekhaya ngiqonda ngqo mina kwa premier's office ngoba i-premier's office iyona ebhekelene nenhlalo zabantu abakhubazekile la kwaZulu Natal. Bese ngifika ngithi ku-premier's office ngihamba nge-wheelchair niyangibona futhi ngibhala incwadi incwadi zami zimnandi kodwa ngeke zibe mnandi zingafundwa ngabanye abantu abama wheelchairs. Bese ithi premier's office hey lo bhuti lo ave khuluma kamnandi futhi ke mina ngibe nenhlanhla yezwe elihle. Siyavumelana nje lapha. Awuboni ke yabona ngithanda lento masesivumelayo. Bathi kwa premier's office uNovember vese is disability month. Musa ungasiphi incwadi ezo500 lapho ngoba kunama organizations abantu abakhubazekile u500 la. Bese ngiyabanikeza mina lezo incwadi. Mina ngithi uma ngifike ekhaya ngifike sengiyidansela nje kanje. Athi unkosikazi noma kujatshuliso yini ngithi mina ihleke selingenile package. Bese shayihlobe. Sibuzeni ke nina njengoba nimi phambi nimi la phambi kwami. Uyazibona wena uhamba ngeinto. Bonke basibiza ngabantu aba-disabled. UNovember ke le ncwadi enizobe niyibhala la. Make it a point ukuthi nisebenzisa la lento abakhuluma ngayo ye-disability. Ukuthi leyo ncwadi iqale ifundwe abantu. Nizothi uma senibhekisisa kahle nithola ukuthi abanye benu abantu besifazane. Yazini ukuthi labo bantu besifazane abanelekelele ukuthi ngo-August which is Women's Month leyo ncwadi yeni yadayisa. Siyavumelana la? Abanye benu la bayi-youth and u-16 June owe-youth. Siyavumelana la? Wena dadewethu la eceleni kwami uSeptember something albinism month. Albinism day. Ngicela ungisize ngento yodwa ngalelo langa nje kube wena osuyi-ambassador yale ncwadi ngoba you have albinism leyo ncwadi bese yenzenjani iyadayisa. Ngicela nishaye ihlobo uma sengihamba kahle. Ningakwenqeni ukucabanga. Kodwa yonke leyo nto it begins with listening. You have to listen. Ngoba uma uke wavula amadlebe walalela nenhliziyo iyavuleka nomqondo uvuleke. Masipala nama libraries ase Mandeni ningilalele la nikhona. Ophudlodla. Ngicela uze kimi. Ngicela nibashayele ihlombe hamba niyohlala phansi kahle. Bantu baseMandeni, now is your opportunity. Angizanga la namhlanje uzokhuluma ngami, uzokhuluma ngani. Ngicela sonke sithule sithi du. BaseMandeni, nani ngemva kwami, are we ready? Sengiyabakhetha ke manje awuvela ukuthi ngizokhetha futhi abantu abazoyenza lento ibe mnandi kanjani. Kuthiwa charity begins at home. Course, ngidinga la iduzane wami. Ngicela usondele futhi, basabaningi. Ngicela usondele uzoma la. Nizobona futhi ukuthi ngimkhethela. Likhona lelodwa iqembu elizohamba nami la singevona usondo onzima. Ningale ngikhuluma ndaba ukuthi bamba ama-wheelchairs no asihamba ama-wheelchairs thina singosondo onzima. Kunjani kusimalana? Ngicela ubabingelele. Sanibonani Mandeni. Nami ngiwakhona lapho. Manje ngicela le nkunzi sizobhonga la isithunzi wami.
Kubhonga inkunzi emdwayidwa uMusa E Zulu abathi odokotela bethu ukhubazekile wathi qhabo bongithatha umhlala phansi. Uyangibona ukuthi ufanele ngibonge. Mfowethu, ngokuhamba nje nge-wheelchair ngizokupha le ncwadi yami. Uzongisiza ngento eyodwa mfowethu. Kulabantu engizobakhetha, you are going to make it a point ukuthi when you are the leader of the pack. Siyavumelana. Ngicela ngishayele ihlombo ubhuti yena okuqala. There's one thing that I love about you. That flashing smile of positive determination. Erika Badu, yes. So you have a sense of fashion in Kazai. I need you, and I'll tell you why I'm choosing you. Number one, you are maturity. Which is a smile as in a sense of fashion. They still have a lot of direction. That way to when I love you because till now is a designer because we're ethnic. For it was skippers not blue. Yes, when Mabesengena komba ungamathe ngoba uzosuka lapho ukuthunywa kwithuba lakho uzolimala. Ukhona umuntu owenze ipoetry lapha emnandi nge-acapella. Ophila umuntu DJ bani kuthiwa bani ubani poet. Ophila umuntu usihambile Shesha Nkosmalanga, you have been chosen. The reason why I'm doing that is because abanye balabeni babonile baseDurban ngokomthetho they are also poets labo. Bangakabantu besilisa sebekhona manje nalana. One. Uzofuna ukubhala na? Waza Nkosmalanga. I love your flow. I love your flow. Uzomsiza wena ngokuthi ngoba yabona ukubhala incwadi you have to be very creative. Ufike ubhale indaba kabhuti lo, ubhale indaba kamama lwana bese kufakwe poetry yakho ukuze kube yiyona engathi udala. Iyayibamba le nto ithi bese yabhala omunye umuntu so ngicela ubajoyine ngiyadinga kakhulu. Khona nenye ingane futhi nayo efunde ipoetry la. Where is that one? Sebehambile. Wena loyo ma, come to me. Run ma. Run ma. Run ma. You're also going to be one of the people that are going to be writing. All in all much. How many are we now? Ngidinga insizwa enesibindi enamahloni okushela ebona sengathi namhlanje ithuba lengase liphunyuke lokuthi ifunde esokeni lentombi ukuthi iphakamisa isandla ukuze ngiyifake la njengamanje. Awuboni ke wazamba. He was the first one to raise his hand. So he wins. Hands down. Shesha boss, mawuphela usuza wasukuma. Put too much. How many are we now? 1, 2, 3, 4. We're 10. You think at 12 fell. Who wants to be number 11? Again. Who wants to be number 12? Ngicela nisukume nobathathu nginibone. Usekuseleni nina nobabili. Ubani owesithathu? Sokuma mfowethu makwe. Ngicela nobathathu nizela ngaphambili. Selo 4. Okay, ngicela nimele. Ngizonibuza umbuzo engifuna ukuthi niwuphendule in exactly 5 seconds. Umuntu ngamunye ngamunye. Why do you think you should be the last person to join this group? Because I need to make the difference to the nation. Because I'm always present.
Nobathathu seningahlala phansi ngene. Thank you very much. Why did I choose this lady before even others said anything? If you are not present, bantu basemandeni, it will never happen. Do you even begin to understand lento ishilo? If you are not present, nothing is ever going to happen. Ngicela ningisize ngento eyodwa. Nonke nizohamba niyobhalisa amagameni laphana kuba kudlala. Ngoba nonke sengizokhuluma mina nomasipala wale ndawo ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi sibe siqala ngencwadi yenu as soon as possible. Bantu base awukhona no, it can't happen. Can't happen. Can't happen. Uma bese abantu abadala kuyithina sizoba ngumsindo lezi ingane zizosiphunyuka. Asingayenzi leyo nto. Ngizocela ningenze lento eyodwa. Kukhona into ehlale yenziwa abantu uma bese ngiqeda inkulumo. Uyazi ukuthi benza nabantu basukuma bame ngenyawo bangishayele ihlombe ngendlela esabusayo. Ngizocela ningenzele nje abantu basemandeni. Naba abantwana benu omama benu abantu basendaweni bazobe bebhala incwadi. Ngizobala kathathu. Uma ngifika ku number 3 ngicela nonke nisukume nime ngenyawo nibashayele ihlombe. 1 nina nisafuna ukuzisa ukuthi uma umbhali abantu benzani to appreciate your words. Anikaqali ngisho nokubhala ingakho ngifuna lento niyizwe njengamanje. 1 2 3. Come on. Tell her 40 squares and shake up a little cartel, Mandeni. Where's this? We have to think about a little bit of cartel. You know, a little bring a cartel and a pambil. You'll tell us that a little 2 million cartel. We're going to have a bunch of niggas a standing ovation. Oh, what's the mama job? Now it's so home. You can feel their energy and you're giving it back. 1 2 3 go. Join them too. Ntuli, Mbali, Tapsile, Tum. Ngicela nize ngaphambili neincwadi zenu. Angihambe ngedwa ngihamba nababhali. Abanye babo labo babhali baneincwadi engangibalekelele ukuthi zenzeke. Ngicela nisheshe. Oh, lalelani. Ngiyambona usisi lona ohamba ngaphambili. Utapsile. Utapsile lona ushade. Ubroke Mthethwa wakhona la endaweni ngicela nimshayile ihloko maphothweni ngicela ma ukuthi uzintroduce and then choose 2 children la ubaphe incwadi yakho le kade uyinisiphi. Ayeye Mandeni ayeye Mantungwini ayeye Ayike nje besho ubhuti Musa uthabisile Mthethwa umakoti wendawo la nje ngenhla kaMthethwa eMantungwini. Ngiyabonga kakhulu ubhuti Musa, ngibingelela bonke abaphathiswa ngezigaba zabo, abahlonishwa bonke nomphakathi nje wasekhaya. Abantwana bawu2 ubayalo engithe ngifika wangisukumela bandla Nkosi yami umfana wami ngicelezela ngimnikeze incwadi and then bese ubhuti Musa ngicela ukunikeza ababe3 ngemvume yakho nje ngamabomu. Ngicela ke bese kuba abanye abawu2 nje abazosukuma bagijime bazothola incwadi. Mina ngirepresenta izinto eziwu2. uNyambosi ubhala incwadi ebizwa ngokuthi Building for the Next Generation,
kanti futhi siphethe nebrand yopopayi abamnyama emzobabuka nje kwi-TV kungekudala. Ibrand ke ibizwa ngokuthi uDudu and Sipho. Abantwana laba ngizobanikeza lezo incwadi zikaDudu and Sipho, and then ke umphathiswa engifike ekhuluma udirector, I think ubaba uMcineka baba. Yes, ngizocela ukuthi ngimnikeze incwadi kaBaba Nyambose uBuilding for the Next Generation la ekhuluma khona ngokubaleka kokuthi wakhe into eyoqhutshwa izukulwane zakho noma ungasekho. Ngiyabonga Butmusa. Incwadi engiyibhalile ithi The Intimate Thoughts of a Clever Black. Ngicela nje oyedwa wesifazane usamncane ozoshesha sukume ezikimi uzoyithola. That's all. Ngiyathanda, ngikuthandela ukuthi uyagijima. Sinomkhuba ke ezabantu besifazane ukuthi masibizwa sidonse inyawo. Aqhamuka ama opportunities sihambe siyocela. Engabe uthatha i-opportunity ugijime nayo. So incwadi lesisi wami uzoyifunda ufundise nabanye uthi uma usufundile ukushare futhi okuphakathi ngoba kule ncwadi ngizama ukuthi siyikhumbuze ukuthi soba sibamnyama siyi-strength asiyona isayini ye-weakness njengoba sitsheliwe. Sibamnyama sinako konke esikudingayo ukuthi ngaphakathi. Kufanele ukuthi siyikhumbuze sikhuzane futhi masibheda ngoba sinayo futhi inkinga yokungakhuzani masibheda. Abelungu manje sebegoqa izandla nje ukuningi babo sekuyithina esisanganayo sambe sishayisana ngamakhanda. So le ncwadi nje yenzela ukuthi siyikhumbuze ubone manje mangabe umunye esehambe eyishayisa ngekhanda umkhahlele ukuthi yabheda manje owakini fanele akhuzwe kuye. Yindaba fanele size siyokhuzwa abelungu asikhuzani ngani sodwa. So namhlanje nje sizele lokho siyabonga no Magebe ukuthi usibize ubaba uMcineka ke uphumile. Baba uMcineka ngangisebenza naye sisale uthungulu. Ngiyabona ukuthi akangibonanga ngesala ngithe mangizwa ukuthi ubaba uMcineka ngathi hayi that sounds familiar. Kodwa mase ngibona uye ngempela sasisebenza naye sisale uthungulu and umsebenzi lo ohlangene ne community service ke into yakhe ngimazi kudala. So ngiyaphinda ngithi sizele ukuzothi siphefumula umphefumulo umuntu nomuntu wakithi siyakhumbuzana ukuthi siwobani siyisign ye strength and akekho umuntu ozositshela ukuthi siyincikinciki yabantu sizokhumbuzana nje lokho. Lami ngideboho waseMasiri eLesotho. Kahle kahle mina lesengibalile incwadi ya poetry. If into bekifisa ukuthi ngithole imentor ukuthi kumele kuyenzeni uthi le ncwadi le yenzile ukuthi ichubeke kayeni ichubeke ngeyaphambili. Join them. Namhlanje ngiphethe insizwa engiyihlonipha ngendlela esabusayo. Ngo-2011 ngathi uma ngihlangana naye wayenephupho. Sizwana? Ngo-2011 ngihlangana naye wayenephupho. Ngo-2014 lelo phupho wayeselifezile. Ngo-2018 lelo phupho sekuyilona elimenza ukuthi aphuphe. Ntuli. Sanibona. Sanibona. Mina ngaze ngicabanga ukuthi uMagebe uyadala nje bebamisela phambili. Kezwakala. Ngaze ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzoyidalela ngawo mhlawumbe uyokwenza ukuthi abukwe kanti cha. Ngikusho lokho ngoba mina njengoba esho ngo-2011 bengumuntu okade esejele washaya u9 years. Ngalo 2011 bese ngiphile ne-HIV iminyaka kusona ngo-1995 angisho njalo nje usungayibalela ke nawo. Bese ngithe noma sengiphumile ngathola i-degree ngathola ne-honors kodwa umsebenzi ngangawuthola. But through i-mentorship yaMageba njengamanje sengiyi-order usuthi uma ngabe uthenga i-Move magazine uthole ukuthi nami ngikhona sengiyi-freelance columnist. Ngaphezu kwalokho sengiyi-abet educator ngiyafundisa ngisho othisha. So I'm saying to you ungenzeka ubone kumnyama ngayo yonke indlela ubone sengathi ngeke uphume lapho, but there are people
people who are willing to help you, people who are reaching out to you to make whatever you are dreaming of ukuthi kwenzeke. Nawe lula isandla umbone nje ugijima njengale ntombazana ethi gijima, nawe usho ukuthi nami I wanna be there now. Kungenzeka lokho ofuna ukuthi kwenzeke only wena uma ngabe uzoshintsha i-mindset yakho, ushintshe i-attitude yakho, uyeke ukuyidoubta, uyeke ukuyitshela ukuthi hayi mina sekuphelile vele ngami. It can still happen. Buka mina njengamanje 23 years down the line i-HIV imina sengiyicontrolayo, ayisena control over mina. Ngishayele nezandla. Kukaningi ngi-apply endaweni ey'hlukahlukene ngithi hayibo sengize ngafunda ngathola i-degree ne-honors ngiphuma ejele bavele bathi weClementule une-criminal record wena ngeke sikuqashe. I'm telling you today, there's always another way around. Believe ukuthi kusengenzeka noma yini, ungalahli ithemba ngoba ubona sengathi uvalelwe iminyango. Oh yes. Yabona noma ngitshela ukuthi yena uhulumeni lo wayengiqosha, uyena owenza kumina manje akusemina uthumela i-CV, uyena osethumela i-CV kumina. Abamabhuku ibona asebengena kwi-inbox yami, akusemina engiya kuma-inbox abo, ibona abeza kumina. Uma ngabe ukuthi lokho okukholelwa kukona ukuthi kuzokwenzeka, but it's all starts with you. Noma ikuphi ocabanga ukuthi ngeke kwenzeke kuwena, ngeke kwenzeke ngoba wena ucabanga kanjalo, but if you believe, it's still possible now. I'm standing you, ngiyabonga Mandeni. Webakithi, niyayibona impilo engiyiphilayo mina emhlabeni ukuthi mnandi kanjani. Kubizwa mina kuthiwa ngizokhuluma. Ngifike nabangani bami bayenza inkulumo yami ibe mnandi even more. Wayizwa leyo? Kubizwa mina kuthiwa ngizokhuluma ngencwadi yami. Ngiphume mina sengiphuma nababhali abazobhala incwadi yami. Ngoba khona engizonitshela yona, ngabatshela nalabo baseDurban. Yabo lezi no ways. No sisiwe. Ma? Singathi sivakashi ethini sibangumsindo. Yabo lezi incwadi nizobe nibhala. Futhi ningadoubt lokho. Nisenze ngendlela ezokwenza ukuthi kuphume lento engaphakathi ukuze nikhulume abantu bazi ukuthi ningobani. But I just want you to know. Yonke lento ezobenzeka la. Ukhona umuntu oyedwa nje osayitshela ukuthi asephelile ngaye nathi. Mhlawumbe uzoba inspire. Amnike no. Uphelile ngawe. Wozoyithatha ngaphambili ma-photographs. Awukikizani bakithi nangitholi. Uyabona this guy from Lesotho. There is something that you said in voice that lives with me. You want to make a difference. That's what you said, Anit. Uyabona uma emhlabeni ungayenzanga umehluko empilweni yomunye umuntu. Bantu bami sebeyaphunyuka. Oba ningane ezincane ezifuna incwadi kaPotmosa. What I need to do? Yeah. Uyabona if empilweni yakho you have not made a difference komunye umuntu ngamazwi wakhulumayo nangezenzo zenzayo, you must know ukuthi awukaqala ukubhala incwadi yempilo. Niyabona incwadi enzobe nibhala, it's my difference. Ngoba if I take it as my difference, ngelinye ilanga nina niyobe nenza i-difference. Senikhetha abenu ababhali. Ningabhali ngoba nifuna ukuthi incwadi zenu zibe se-library. Bhalani ngoba nenzela ukuthi nomunye umuntu kusasa nimvulele umnyango wokubhala. Bantu baseMandeni sengimdala, angisakwazi ukukhuluma isikhathi eside. Ngiyabonga. Scene 1, Act 2, Credits, page 101. The pleasure and fulfillment in completing this book comes from a new approach I decided to adopt in writing and shaping it. Firstly, the fun of composing new material
from my own fresh thoughts and new perspectives.